Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu osilekelelayo egameni lika Jesu. Igama uselishilo brother egameni lika Jesu mfowethu. Amen. Umntwana kaNkulunkulu bengisindisiwe ilokho kubalekile njengamanje. Hallelujah. Amen. Before sikwazi ukuma kanje kusuke kuneyindawo esisuke kuzo noma kuneyinkonzo esisuke kuzo esikade siqale sizenza. Hallelujah. Njengoba nje nengane ayiqali ivele uyithole isikwazi mhlawumbe ukukhuluma ngesingisi nangayo yonke into. Ingane iqale izalwe ikhase ihambe isukume bese yagijima. Hallelujah. Nathi ke khona la saqala khona kunamanye ke amadoda esihlangana nawe endleleni ayasilekeleleke kule ndlela ngoba siba lenkinga uma sikhohlwa la siqale khona. Hallelujah. Uma nje umuntu okhonzayo ebandleni wakhonza waqala mhlawumbe wanikeza ithuba lokuthi ake ube lapha uyi-worship team noma udumise la udumisa khona noma ube u-asha la u-asha khona bese mhlawumbe uyakhuphuka uze ufike la ushumayela khona noma unikezwe isikhundla esithile esontweni awusakwazi ke wena ukwenza lento awuqala ukuyenza. Yingakho ke bese uthola ukuthi bese kuba nokulahleka. Hallelujah. Bese kwenza njani kuyalahleka umuntu uthole ukuthi ubeqale edlalela i-keyboard uthe mhlawumbe washada asafuna ukuyidlala i-keyboard ke manje angazi bese kwenzakalani emva komshado akasababheki ke manje useshadile usewubaba usibanibani othile nje kanti la kuqala khona inkinga bese siyawa ke kule ndlela noma bese siyaphambuka ke kule ndlela. Hallelujah. Ngoba bese kufika i-pride bese siyayithwala bese kwalento esikhulumayo kaJesu bese ingasabonakali bese nalo Jesu esimdayisayo bese akasabonakali. Ngenxa yani kunabantu abasuke baphakama baze badlula yena lo Jesu abakhuluma naye. Kodwa namhlanje entambama kafushane nje bazalwane ngensuku amude kodwa ngifuna ukuba sixoxisane nje kancane ngale ndaba seke kwashumayela kodwa namhlanje ngiyafisa nje ukuba ngizopresenta nangu uJesu. Amen. Ngizopresenta nje nangu uJesu. Hallelujah. Ngisukela ke paneli bazalwane sebangithulile bonke lokho akubalekile konke lokho ngibuye ngihole ene movement ebizwa ngokuthi apharum la kusuke kuzodunyiswa khona sizoyihlalela noThixo umsuku bonke. Hallelujah. Kunalento ke emshisa sengifike la hayi lento bengiyilungisile ngisasuka endlini kodwa ingishisa sengifike la sengiyathelela. Hallelujah. Ukuthi kunabantu asebayitshelile ukuthi lo Jesu laba bazokhuluma ngaye ngeke asayidungisa impilo yami noma indaba yami. Akasakwazi uJesu ukuyihlanza lezizono noma lo uNkulunkulu abakhuluma ngaye angeke asakwazi ukuyihlanza lezono abakhuluma ngaye la. Eyami impilo ngendlela esingayo angeke itsalungise khona abantu abanjani. Ngizokhuluma nani entambama egameni lika Jesu. Sebevele bagive up nje empilweni bathi ngeke abanye bakhuluma lento nje bahleli kuma mentions abanye bakhuluma lento nje bahamba ngezimoto ezinkulu abanye bakhuluma lento nje indaba yabo ayikacaci kahle ukuthi kwenzakalani kodwa bathi lo Jesu lo angeke asakwazi ukuyilungisa indaba yabo. Zokhuluma nalabo bantu egameni lika Jesu. uJesu asakwazi nje ukuyilungisa le ndaba yami. Hallelujah. Siyafika leso sikhathi empilweni uthi mawuyibheka uyibone nawe usungenutho ubone igama lakho ubone ukuthi na sekuright nje ngihlale ngilanga ihleli khona. Sekulungile nje ngihlale la ngihlale khona. Uma nje omunye mhlambe ngiyaxolisa nje ukuyithinta le ndaba kodwa ukuthi angiyithinta angijwayele ukuthinta lezi zinto ekanje kodwa namhlanje ngizoyithinta. Omunye mhlambe usephuza Monday to Monday kuyenzeka bazalwane kuyenzeka sihlala khona lapha
ey'ndaweni ey'ngamadolobha. Monday to Monday akasakwazi ukuhlala engenayo nje into ezothinta igazi lakhe lithi ukushisa nje. Abanye babuye emsebenzini ngenxa yey'nkinga ey'thile kusefanele nje alokhu enewayini lapha kodrobu alaziwa kodwa likhona. Yini indaba nakunalento elokhu imcindezele njalo. Kodwa nangu Jesu. Nangu Jesu. Mark chapter 10 verse 46. Sofunda nje kafushane. Ngizosho njalo nje bese siyahlukana ngeke kube isikhathi eside. Hallelujah. Nangu Jesu. Unga give up empilweni. Unga give up. Unga give up. Don't give up. Don't give up. As long as you are still breathing, as long as ukwazi ukuphefumula, as long as uvuka ekuseni ukwazi nje ukuthi hayi ngomvukile, don't give up in life. Abanye ngisamaphupho akade benawo sebaze bawayeka bathi thina hayi leyo mpilo ephila wosibanibani ephila wonqanqoko ephila wosihle angeke sikwazi ukufika kuyo thina. Don't give up in life. Don't give up empilweni. Wonke umuntu nosuku lwakhe. Wonke umuntu nosuku. Alukho usuku olungafika empilweni bazalwane. Njengoba kwaba khona usuku lokufika kweyinkinga empilweni yakho, luzoba khona nosuku lokuphela kwazo. Hawu kodwa Nkosi yami khona abantu engikhuluma nabo. Khona abantu engikhuluma nabo. Khona abantu engikhuluma nabo. Khona abanye kade silokhu sinabo la. Kodwa nje khona engikhuluma nabo. Khona engikhuluma nabo. Ngiyacela nje kube khona ongifundela ngesizulu egameni lika Jesu. Matthew bazalwane. Mark chapter 10 verse 46. Afunde ngazuthi nje uyagijima. Verse 46 sizogcina nje 52. Afunde nje ngazuthi khona into engigijimisayo egameni lika Jesu. Ngicela ukufunda ngesilungu. Sifunda setholile yes funda. Mark chapter 10 verse 46. Yes, sokina chapter. Khona bafika eJericho. Kwathi saphuma eJericho nabafundi bakhe. Yes. Nesixuku esikhulu. Indodana kaTimewu isinxibi esiyimpumputhe yayihlezi ngasendleleni. Yes. Kwathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha waqala kumemeza ethi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Yes. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona ememeza kakhulu. Yes. Ethi ndodana kaDavide ngihawukele. Yes. Wayesema uJesu wathi mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo yima isibindi usukume uyabiza. Yes. Yayisilahla ingubo yayo. Yes. Yagcuma yaya kuJesu. Yes. uJesu washo kuyo wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Yes. Impumputhe yathi kuye Rabuni ukuba ngibone. Yes. uJesu wathi kuye hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile. Yes. Yayisibona khona lapho yamlandela endleleni baba liphilile lingamandla lingowesibili ngalo wavusa uLazaro efile ngalo liyahlaba lehlukanise hluba imkanhla liwisa nemsedari yaseLibanon. Ngalo kwakumnyama emhlabeni wathi akubekhona ukukhanya kwabakhona. Ngalo wabiza into engekho zabakhona. Ngalo uNkulunkulu liyaphila lingumuthi emathanjeni yethu liyaphila siyalonda ukuze singoni kuwe ligcotshwe kuwe fihla inceku yakho khulume naloyo khuluma inhliziyo yakho ngendlela wena uNkulunkulu ofuna ukukhuluma ngayo. In Jesus name, amen. Yes, ngiyabonga. Kafushane nje ngifuna sibambe nazo izinto wena omi lapho nohleli kuleyo moto nomi la omi khona. Kafushane ngifuna sibheke nasi nje istory noma nayi parable na umzekelo uJesu
afika kuwo. Hallelujah. uJesu uhlangabezana nanayo le ndoda. My God. uJesu uma ahlangabezana nayo le ndoda, uJesu uyadlula. Into yokuqala into ayenzayo le ndoda ukuthi yamemeza. Yamemeza. This man shouted, wathi indodana kaDavide ngihawukele, indodana kaDavide ngihawukele. Uma uzosizakala kumele wazi ukuthi uzosizwa ubani. Haleluya. Sesiyaqeda sesiyabhala sesiqedile. Uma uzofuna usizo kumele wazi direction ozophuma uye kuyona. Noma kumele wazi umuntu ozolungisa indaba yakho. Haleluya. Amen bazalwane. Kumele wazi awukwazi ukuthi uthi ugula usuke uye home affairs. Kodwa uthi mawugula usone clinic noma esibhedlela. So now okokuqala kumele wazi ukuthi indaba yakho izolungiswa ukuphi, izolungiswa ubani. Haleluya. So now le ndoda bonke akaqala ukudlula abantu la bayadlula. Haleluya. Bayadlula abantu kade bedlula abantu. Kade bedlula abantu. Kade bedlula. Nalala mhlambe kade bedlula kade kusinyayelwa lendawo. Hayi bazalwane bami nalala kade kumiswa ama OpenAir kodwa kukhona abazodlula bazolungisa indaba yakho. Eqondele nawe ngqo. Now le ndoda ithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Jesus. Kodwa kukhona isicubu esimthulisayo. Kiwathula. Noma usugule noma ubhekane nalo kuzoba khona abantu bathi no bekezela ku right. Bekezela la ukhona. Isimo sakho asisibi kakhulu. Kodwa Nkosi yami isimo sakho asisibi kakhulu. Kodwa le ndoda yanganaka laba bantu abathi isimo sakhe asisibi kakhulu, yaphinda yamemeza ukuthi ngoba uma uphikelela kufanele uphikelele la ofuna ukuya khona. Kufanele uphikelele la ofuna ukuya khona. Jesus. Waphinda wamemeza. Waphinda wamemeza. Khona abantu abamemeza phakathi kwi-depression. Abamemeza bamemezela ngaphakathi. Kodwa namhlanje ngiyafisa ukuba uke nje ukhamuluka umemeza uthi ngisizeni, help me, ngisizeni. Yamemeza le ndoda yathi indodana kaDavide ngihawukele. Ithi ngoNkulunkulu uJesu wama. Wathi mbize. Nasuthi nami uJesu yakubiza. Athi woza naleyo nkinga yakho. Athi woza naleyo ndaba yakho. Yebo kade umemeza abantu bakuthulisa. Yebo kade umemeza uneminyaka lokumemeza. Kodwa namhlanje uJesu uthi woza. Uma efika kuJesu kunanayo into efanele siyibambe sesokhuleka sithandaza. Haleluya. uJesu uthi ngifuna ukuba ngikwenzelele. Kufanele wazi ukuthi inkinga yakho yini, inkinga yini ofanele ilungiswe. Ngoba uma unenkinga nawe ongayazi, kwayena lo ozoyilungisa angeke akwazi ukukulekelela. Haleluya. Unenkinga kodwa kufanele wazi ukuthi inkinga yakho yini enuzolekelelwa kuphi, ulekelelwa ubani. Khona indawo esesihambile kodwa manje inkinga zethu lokayilungi. Indaba na kunendawo ongakafiki kuyona. Indawo la kulungiswa khona inkinga, hayi izenyama kuphela kodwa nesikamoya nezengqondo. Namhlanje uJesu ufuna ngikwenzele. Jesus. Ufuna ngikwenzele ini. Ithi le ndoda Jesu ndodana kaDavide ukuba ngibone.
Jesu ndodana kaDavida ukuba ngenze njani ngibone. Hallelujah. Ukuba ngibone kwenye indawo ukhona yona le ndoda enanenkinga efana nale ndoda esifunda ngayo namhlanje entambama. Le ndoda nayo ayingaboni kodwa uthe uJesu wayithinta yavuleka amehlo wabuza uJesu ukuba uyabona yini. Yathi le ndoda ngiyabona kodwa ngibona ngazuthi abantu ihlahla. Waphinde futhi uJesu wamthinta futhi. Ngizothi kuwe ngenzeka ukuba uJesu wake wayithinta impilo yakho kodwa akubonakali kahle. Nendlela yakhe ayicacile kahle. Kodwa namhlanje uJesu uzothi ukukholwa kwakho ukusindisa. Ngoba kwayona lento ofisa isize kumele ukholelwe kuyo. Kodwa kusamasana ngikhuluma nalokho bese siyahamba. Bazalwane bami, lento kaJesu noma lento kaNkulunkulu ifanele ube umuntu okholelwayo kuyo. Uma ungakholelwa kulento ayikwazi ukukulekelela noma ayikwazi ukukusiza. Kufanele ube umuntu okholelwa kuyo leyo. Bese mawukholelwa kuyo bese uJesu enze imove empilweni yakho. Esikholelwe kuzo kodwa sakholelwa kuzo zaba izinto zesikhashana. Maningi amathemba ethu esike sathembela kuwo kodwa kwaba amathemba esikhashana. Kodwa nangu uJesu, nangu uNkulunkulu onethemba noma othembisa izinto zaphakade, oyilungisa ngokuphelele indaba. Jesus. Sizokhuluma kule ndawo ukuthi ake umemeze la ukhona khona. Ake umemeze la ukhona khona. Ake umemeze la ukhona khona. Nangu uJesu edlula. Ake umemeze la ukhona khona. Ake umemeze la ukhona khona. Nangu uJesu yadlula. Siyazi ekhaya kuphithene kodwa ake umemeze la ukhona khona. Phakathi kwaso sona leso simo ake umemeze, ake uveze ikhanda. Kuthiwa kunendoda abathi uPetro uthe uJesu ehamba phezu kolwandle. Wathi uPetro, Jesu uma kunguwe ibize ubonise kuwe. Waqala uPetro wahamba phezu kwamanzi. Kodwa uthe phakathi nendawo wabonakala uPetro eqwila. Kodwa into eyasindisa uPetro ukuthi waphakamisa isandla wathi Jesu. Kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuphakamisa isandla. Phakamisa isandla ukuze ulekelelwe. Kwesinye isikhathi phakamisa nje isandla ulekelelwe. Phakamisa isandla. Kunezimo eziqinisayo kodwa namhlanje sithi phakamisa isandla. Just raise your hand. uJesu khona. uJesu akuchazwa ukuthi wayesebangeni elikude kangakanani befundisi bami. Akuchazwa ukuthi uJesu wayesebangeni elikude kangakanani kunoPetro. Kodwa immediately uPetro ephakamisa isandla uJesu wavela ukubaba. Immediately ephakamisa isandla. Akukho okungenzeki kuye. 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 Naleyo nkinga ubona ngasuthi no lena ngasuthi uJesu izomhlula cha ayikwazi ukumhlula. Akukho okungenzeki kuye uJesu. In the Bible sifunda ngendaba athi uJesu noma athi uNkulunkulu kukhona yini na okungangehlula. Is there anything engasingehlula yini? Kukhona yini okungangehlula? Kukhona yini okungangehlula? Sesiyathandaza. Kukhona yini okungangehlula? Kukhona yini okungangehlula? Nangu uJesu, kukhona yini okungangehlula? Kukhona yini? Lendawo ofuna ukufika kuyo Nkosi yami, lendawo ofuna ukufika kuyo nangu
umuntu ongakwazi uku-accelerate kufikise la ufuna ukufika khona. Jesus. Nangu umuntu ongak-accelerate ofuna ukukufikisa kule ndawo ofika kuyona. Yazi usumzamile ubaba uSibanibani, wamzama ubaba uMajosi, wehla wathi kwathiwa kuno 1 second ongapha, waya kuyena kwathiwa kuno 4 second ongapha, waya kuyena kwathiwa nangu no 5 second, nangu no 0 ngapha. Uyasheshisa izinto kodwa izinto zalokhu zama kwangathi kuyalunga. Awukodwa simakade kukhona lento emvimbela, kwangathi izinto ziyalunga kancane kwaphinde kwama futhi. Kwangathi izinto ziyalunga kancane kwaphinde kwama futhi. Na awumlamleli, nangu umuntu ongalamleli impilo yakho, nangu umuntu onganqamula your spending. Nangu uJesu owasiza owesifazane owayesophe iminyaka esechithe yonke imali yakhe, kodwa wabonakala enqamukelwa ukona. Wahlangana noJesu. Ungawuthinta yini namhlanje sesithandaza umphetho kaJesu? Angiyazi yini inkinga yakho, angazi kuphi la ubambeke khona, angazi kuphi la ufuna ukunyuselwa khona. Ake uthi nje Jesu, ake ungiphakamisele endaweni ethe ukuphakama la amanzi angafiki khona. Athi uDavide, ngicela nje ukuba ungiphakamise edwaleni elithe ukuphakama lapho amanzi angakwazi ukufika khona. Kukhona yini namhlanje othi nje Jesu, ngela ungiphakamisele endaweni ethe ukuphakama? Naku umqwila ey'ntweni. Uma ungabuza umbuzo othi uzibona ukuphi in 5 years time, nawe awuboni la uyakhona. Your life is stagnant. Impilo yakho kungazuthimile. Selikhuluma nolunye uhlobo kwelabantu. Impilo yakho ngazuthi stagnant. Impilo yakho ngazuthi imile. Kuba ngazuthi izinto ziyalunga phinde zime. Kube ngazuthi izinto ziyalunga phinde zime. Impilo yakho stagnant impilo yakho. Yebo umsebenzi uyawuthola kodwa uphinde ulahleke. Yebo abanye baze bafinyelele nabathola ngazi khona umshado ngazi uyalunga ngathi uyeke lo uzusho nawo ukuthi hawe uyena ke lo uye ngqo, kodwa izinto bese zihamba sabe ukuthi ziyabheka. Kukhona Nkosifo wethu, kukhona le ndatshanyana eseBhayibhelini kuthiwa kwakunalo wesifazane lo wesifazane lona kwakuthi nje angashada ahlangabezane nalo wesilisa, bathi nje bashadile sebayongena egumbini lelokulala, indoda ivuke ekuseni isishonile mfowethu egameni likaJesu. Uthi kuthiwa lo wesifazane ngaso sonke isikhathi uma nje eke ahlangana nalo wesilisa, avume wesilisa ukuthi cha ngiyamthatha lo, ngiyambona nje umakoti lo, bese ngaleli langa leli bahlangana nje avele evuke indoda isonile. Lokhu kwaze kwenzeka kane wanelilishwa nje Jesus until kwaze kwavela umuntu othile wamsiza. Kuna lezi zinto lokhu ngazuthi ziyalunga nje, khona labantu engibazwayo in my spirit, kuna lezi zinto engazuthi ziyalunga kodwa bese khamba isikhathi bese ngazuthi ziyaphetha. Kuna lezi zinto engazuthi nje ziyalunga bese khamba isikhathi bese ziyaphetha, kodwa ukhona umlungisi wendaba yonke, gama lakhe uJesu. Let me present a man to you, a man above all names. His name is Jesus Christ. He is able to do above and exceedingly. He is
able to do beyond our human error. Uyakwazi ukwenza akahluleki. Gama lakho uJesu Kristu. Gama lakho uJesu Kristu. Gama lakho uJesu Kristu. Uyakwazi ukwenza. Uyakwazi ukwenza. La umekhona nje, la umekhona sesiyathandaza. La umekhona akawuthi enhlizweni yakho namhlanje konke lokho kubuka kangazuthi kuyiqalekiso, kuyisiqalekiso ikhesi. Lokho kuyakulandela nje kuyaphela. Iso nje enhlizweni yakho sesothandaza. Konke lokho kubuka kangazuthi nje kukwenza ube stagnant empilweni. Kukwenza ngazuthi ubona ngazuthi awuphumeleli. Kanti nje enhlizweni yakho kuyaphela namhlanje. Profeta ngomlomo wakho ukuthi konke lokho okwenza ngazuthi nasemsebenzini awusathandeki kahle kuyaphela namhlanje. uNkulunkulu uzokukhuphulela kwelinye izinga. Ngenxa yani wamukela indaba kaJesu, ubese uJesu akulethi order in our lives. He is the man of order. Akagcini nje ngokukhulumisa abantu ilimi. Akagcini nje ngokwenza abantu ubone ngazuthi abanye bayahlanya. Lento kaJesu akuyona abantu abahluphekayo. Lento kaJesu akuyona abantu abafunde kakhulu. Lento kaJesu akuyona eyabantu abahlala emzini ethize. Kodwa lento kaJesu eyethu sonke. Lithi lakhe wabafela bonke. Wabafela bonke. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Sivala amehlo ethu. Funa ukusho lento sesizothandaza ukuthi uJesu akanabo ubuhlanga noma uNkulunkulu akanabo ubuhlanga. uJesu akayena umZulu, uJesu akayena umJuda, uJesu akayena umXhosa, uJesu akayena umlungu. Yebo seyipresentiwe lento kodwa akayena uJesu yonke lento epresentiwe. Yingakho lithi zikaNkulunkulu uMaria wakhulelwa ngokukaMoya. Akukho okuhlanganisa uJesu nobuhlanga. Akanabo ubuhlanga. Akanabo ubuhlanga uJesu. Akanabo. Angeke umthole ukuthi ngazuthi namhlanje ngazuthi umZulu namhlanje ngazuthi umJuda namhlanje. Cha, uJesu akanabo ubuhlanga. Akanabo ubuhlanga. Presenting uJesu. Yebo uJesu sesikhulunyiwe kwathiwa hayi ngazuthi umlungu abanye bayalwa bathi uJesu wazalelwa eAfrika, uJesu wazalelwa kuPhinaulu. Ayisebenzi yonke lento. Jesu akanabo ubuhlanga. Yingakho namhlanje ezolungisa indaba yethu. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Uzolungisa indaba yakho namhlanje uJesu. Konke lokho kade kwehlula kuzoma namhlanje. Zonke izinto ekade ngazuthi ziyaphithana uJesu uzoyilungisa. uJesu will bring order into your life like never before. Sengikhuluma ngabo laba abangazuthi bangabazalwane. Jesus will bring order in your life. Jesus is going to bring order in your life. Lo uma usukhethe uJesu iyashintsha ibe neorder. Iba neorder. Ivele ishintshe nje ibe neorder. Namhlanje sizoletha iorder. Nakade ungahlonipheki khona uzohlonipheka Nkosi yami uJesu. Nakade igama lakho sengazuthi lidikeleleke phansi emphakathini liyabuyiselwa lizobuyiselwa igama lakho. Usabizwa nje noma ngayiliphi igama kuzokuthiwa hawu ingane kaMasibanibani hayi bokwenzakalani hayi bokuMasibanibani kwenzakala. He is going to bring order. Jesus is going to bring order. Father, in the name of Jesus. Baba siyakhuleka, ngikhulekela loya omila